Ngithatha leli thuba ukuthi ngibingelele ebandleni lonke lezikhove ezinqeni. Ngiyabingelela kubo bonke abazalwane enhla nasenzansi lapho kumagumbamana omhlaba. Onibingelelayo uSenior Bishop JJ Mashinini, umholi wenu bandla lasezikhoveni. Ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu kulonyaka ka2024 asenzele khona ukusukela unyaka uqala uze uyophela unyaka ezinkonzweni zonke esibe nazo. Ngithanda ukunibonga kakhulu izikhove ezinqeni. Ake ngibonge ukusukela phezulu eKZN yonke, ngibonge iGauteng yonke, ngibonge iMpumalanga Highveld yonke, ngibonge iMpumalanga Lowveld yonke, ngibonge eSwatini onke amaswati ngiyawabonga. Ngigcine ngokubonga iBotswana. Ngiyababonga abaseBotswana ukuthi sihambe nani unyaka uqala kwaze kwaba sekugcineni. Ngiyabonga ke izikhove ezinhle ukuthi einkonzweni zonke esibe nazo kulonyaka hayi uNkulunkulu ube nathi zibe impumelelo ngendlela emangalisayo ukusukela enkonzweni yokuqala kwaze kwayofika kuyokugcina mhla sigcina ngoNovember 2. Ngiyathanda ukunibonga izikhove ezinhle ukuthi uNkulunkulu anisikelele. Ngibonga ke ileadership yonke, obishop bonke, omengameli bonke, abefundisi bonke, abevangeli bonke, nabeshumayeli onobhala, bese ngibonga inkanyezi yonke, ngibonge abasha bonke. Kugcina ngoSunday School ukuthi ngiyanibonga kakhulu bantu abami ukuhamba nathi unyaka wonke. Noma bekukhona kukuningi kodwa anizange naphela amandla. Nginifisela ke ukuthi unyaka usaphela ningene kahle, nidle kahle uChristmas nemindeni yenu, nibuse nijabule, ningene kahle nasonyaka nomusha, nibuse nijabule nithokoze, size siphinde sihlangane ngonyaka olandelayo. Ngiyafisa ukuthi nginishiye nanalizwi elizonibusisa nje ukuthi nisangena onyakeni omusha nasekujabuleni nemindeni yenu. Kunezwi encwadini kaFilipu isahluko ngesika 4 umuqala kuverse 4 lithi thokozani enkosini njalo njalo. Ngiyaphinda ngithi thokozani njalo njalo. Athu verse 6 izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokumkhuleka ngokunxusa kuNkulunkulu. Izicelo zenu uNkulunkulu uzozizwa, lokwenikufisayo uNkulunkulu uzoniphumelelisa. Ngiyathanda ukunibonga ukuthi njengoba unyaka esisuka kuwona ube mhle ngalolu hlobo, sisamthemba uNkulunkulu ukuthi nakulonyaka olandelayo sazoqhubeka sihambe naye asiphumelelise kubo yonke imisebenzi esazoqala. Sisazoqala nje kuma first Sunday nge5 hayi siqhubeka siya phambili uNkulunkulu uyolokwe nathi. Engicabanga ukuthi ke abaningi benu siyohlangana nge28 26 kuJanuary lapha eMajuba TVET College. 26 January Majuba TVET College lapho i-branch meeting yethu iyobe ikhona, la siyobe sifaka ke konke okungamahlelo ethu onyaka osukayo. Nginifisela ke ukuphumula okuhle, izikhove ezinhle, ungathi uNkulunkulu anganenza kahle, nihlale kamnandi nemndeni yenu, siphinde sibonane ngonyaka zayo. Nami ngithi uNkulunkulu womusa anibusise bantu bami, nidle kahle. Amen.